Umshushisi wombuso Ayanda Banaka ufunde amaphepha achaza ukuthi isidumbu sesisulu satholakala sikusiphi isimo. Imiphumela yokuhlolwa kwesidumbu iveze ukuthi uKluyts wabulawa ukushayeka ekhanda kanye nokuklinywa. During the attendance of the postmortem, I was informed by the pathology doctor that the cause of death was blunt force head trauma. Strangulation, smothering, or pressure to the neck cannot be excluded. uKluyts watholakala ebulewe epaki eliseSentin isidumbu sakhe sinqunu. Kumanje ubafana Mahungela oneminyaka engu-21 ubhekene necala lokudlwengula nokubulala isisulu. Ummeli wakhe uadvocate Ecaleni Masako uthe umseshi owaqoqa ubufakazi bokuyamanisa uMahungela kuleli cala akawenzanga kahle umsebenzi wakhe. The gentleman is doing everything to ensure that he links, but the link depends on the evidence, not him. Umbuso uthe ngokobufakazi umsolwa ngathi wayehlelile lokhu kubulala ngoba wamlandela uKluyts ngaphambi kokuthi ashone wasiphikisa isicelo sebheyili. I therefore opposed bail of the accused person as the accused planned to murder the deceased. Isinqumo ngesicelo sebheyili yomsolwa sizokhishwa ngoLwesihlanu olizayo.